Sawubona, igama lami ngingu-Lady M khona la ekhaya kwa-Unica Wellness Center. Namhlanje sizokhombisana nje ukuthi-ke uma ngabe kuthiwa kwenziwa ipharishi leli phela silibiza nge-vine porridge ngabe lenziwa kanjani. Baningi-ke abantu uthola ukuthi baba ney'nkinga zokuthi-ke eyazi sengilithengile leli phalishi kodwa manje angazi ukuthi uma sekufanele ngilipheke ngizolipheka kanjani. Hayi sithando sami, uma ngabe sikhuluma nge-vine porridge aliphekwa leli phalishi. Wena nje mina sengikulekelele ngakuphekela ngakuphekhela lona, okwakho nje ngitholele nazi izinto-ke ezilandelayo. Okokuqala nje engikudingayo, ngidinga indishana nje encane. Kungaba indishi, ibhawuli yakho encane, kungaba yikomishi, kungaba isitsha nje lesi senzela kusona amashake. Konke lokho kusuke ku-right kakhulu. Okwesibili uzodinga nali iphalishi lami. Leli yi-vine porridge. Uma ngabe sikhuluma ngaleli phalishi, ilona leli olibonayo okuyileli oyuthi uma ngabe ulithenge la ekhaya limi kanjena. Lana ngilifake nje kwibhawuli ukuze kube lula kakhulu uma ngabe kuthiwa sengiyayisebenzisa. Okwesithathu okudingayo, uzodinga e-yogurt. Le yogurt-ke i-plain yogurt. It's a plain yogurt, kodwa ungakwazi na ukuthi uyitholela any flavor oyithandayo, ingaba inama-fruit noma ingenawo ama-fruit. Kodwa futhi nalapho ngiye ngithi uma ngabe unenkinga kashukela, ngiyakucela ke sithando sami vele ungisebenzisele plain yogurt, ungaze nje uye koshukela abanye. Okay, bese kuthi-ke okunye okulandelayo bese kuzoba ke uju, ihani le oyibonayo la. Futhi nakhona le honey njengoba-ke uyibona ngiyiphethe, ayiphoqelekile ukuthi isebenzise. Ngenzeka uyisebenzise ngoba uyathanda, uma ungathandi futhi ungakhathazeki, ayikho into ephoqayo. Sesiyaqala-ke njengamanje siyalisebenzisa. Ngizobe sengichazela nokuthi kambe wona umsebenzi waleli phalishi esikhuluma ngawo uyini. Nakho-ke sikwenzayo, thatha isipuni sakho bese uzongikhela izipuni ezintathu zani ze-vine porridge. Ikha nje iy'puni ey'ntathu, zingaze igcwale kakhulu, kodwa-ke phela angazi obaba bayakuthanda ukudla, yabona. Uma ngabe ubona mhlawumbe ukuthi wena-ke lesipuni nje u-Lady M esakho singaba ngakha, yabona. Kodwa ngeke ngisasifaka-ke lesipuni, yabo sigcwele kangakanani, ungadla negundwane la. Esakho singaba ngaka, ufake ngala, kodwa mina ngi-right-ke ngiyibala iy'puni zami la zabantathu. Uma ngabe siqeda lapho, sesiqedile-ke manje nge-vine porridge yethu, siyayithatha siyibeke eceleni. Uma ngabe ngisuka lapho sengingena-ke manje ekuthenini-ke sengifaka i-yogurt. Khumbula ngithe i-yogurt yami i-plain, ayinawo ama-fruit. Okay, sengiyayithatha-ke manje futhi i-yogurt yami ngiyayithela ngapha eceleni ukuze phela leli pharishi libe mnandi. Nakhona lapho ungayifaka iy'puni ey'ntathu, ungayifaka futhi iy'puni embili. Kuba kuwena ukuthi ipharishi lakho uthanda libe manzi noma-ke liqine kangakanani. I-yogurt-ke ngiyazi ukuthi ngasonke isikhathi sijwayele ukuthi sibe ney'nkinga. Umuntu useyokhathazeka manje, uhamba ufuna lolu hlobo lwe-yogurt. Cha, mina nje ingoba ngiyithandela lolu hlobo lwe-yogurt. Kodwa wena ungathenga noma ngabe iyiphi, akuphoqelekile ukuthi ufuna i-yogurt ebhalwe kanjena. Laba bona ngisazobafuna ngibathole ngenxa yokuthi-ke leli gama labo sengilithathe ngalibeke ebalazweni, abantu sebeyalibona. So-ke nje ngifuna bangikhokheleke ngokuthi sengize nga-advertiser i-yogurt eyigama lapho. Alright, so-ke into eyenzakalayo-ke njengamanje sesiyaqala-ke siyahlanganisa. Iyahlangana-ke lento wema Jesu, and uyabona ukuthi indlela ehlangana ngayo imnandi, usayibona imnandi nje ingakahlangani ize iqede. Alright, njengamanje sengihlanganisile-ke ipharishi lami nali futhi uyayibona. Into eyenzakalayo-ke sengithatha ihani yami. Wena-ke kwihani uzobe usungithelela nje i-teaspoon nje yoju, just a teaspoon, into encanyana nje, kungabi ningi. Angithandi-ke ibe sweet kakhulu. Sengifakile teaspoon yami ayigcwele, ngafaka futhi still ngiyaqhubeka ngiyahlanganisa phela ukuze yonke lento ihlangane ngendlela engifisa ukuba ihlangane ngayo. Njengamanje sengiqedile ilokhuzana iphalishi lami seli-ready ekuthenini-ke singalidla. Ake ngiqale-ke ekuthenini kanti leli phalishi lenzani? Why u-Lady M esenzele iphalishi? Why ethi asidle? Mina ngimdala kangaka sengavele nje ngivukele iphalishi kanti ngingane yini? No sithando sami, leli lona lihlukile iphalishi kunaleli olicabangayo. Leli phalishi liwumuthi, liphinde futhi libe ukudla othi uma usukudlile esiswini bese uyasutha. Uthi uma ngabe ugula unedulile leli phalishi ukwazi ukuhlala njengoba ngihleli, ukwazi ukukhululeka ngayo yonke indlela. Iphalishi lethu-ke uma unenkinga yokungayi endlini yangasese, lizongena lapho.
wonke umuntu kufanele uma ngabe evuka avuka aqale kuphi endlini yangasese. Uma ngabe sebuyile endlini yangasese usezolungiselela manje umzimba wakhe ukuthi awuzokwamukela ukudla okusha. Ukudla okusha ke kuzokwenza ukuthi kungaphazanyiswa ukudla okudala. Abanye abantu ke baba nenhlanhla ke ngenkathi sekudlile ukudla kwakho okusha, lokho okudala kuvele kuphushe kufuna ukuphuma same time. Uza ukuthi hayi uyazi ukuthini ngaqeda ukudla nakho sekuthi ngiye toilet, lalela vele ugijima ngaleso sikhathi. Uhambe uye endlini yangasese ukhiphe lokho okudala ngoba okusha sekufikile kuzofuna nakho indawo yakhe. So uyabona ukuthi kubaleke kanjani ukuthi ke sithi uma sivuka siqala endlini yangasese ukuze singeke sihlanganise ukudla okudala kanjalo futhi nokudla okunjani okusuke kukusha. So liyamlekelela kumuntu ongayi kahle endlini yangasese. Leli phalishi kubantu besilisa lenza umsebenzi omkhulu ngoba ukuzethemba endodeni kuyabuya. Why ngikhuluma ngokuzethemba endodeni? Maningi abantu besilisa namhlanje abathule bangasho lutho, kakhulukazi njengoba sikhuluma nje kuyinyanga futhi yawo amadoda. Ezinye zezinto ezibashaya kakhulu yilezi phela ezisuke ithinta inkonzo yasekamelweni. Njengamanje sekwanda kakhulu angifuni, uthi uyamthinta umama angifuni, uthi uyamthinta umama angifuni. Why ethi angifuni? Yingoba vele uyazi ukuthi ke uma nje ngeke ngamdedela ubaba wenza uzongishiya vele ngingaqedile, uzongishiya ngisalangezelele. So yingakho mina kwando angifuni. Madoda, leli phalishi lizolekelela ngoba lizokwenza inki epenini lakho. Ngamanye amazwi lizokwenza ispam. Awukwazi ukwenza inkonzo yasekamereni kodwa ispam ungenaso. Kuningi ke okuhambelana nenkonzo yasekameleni. So ke thola ke ivine porridge izolekelela ekugcwaliseni uinki epenini lakho baba. Kubantu besifazane nakhona liyabalansisa ama-hormones wakhe. Kubalekile ukuthi uzazi insuku zakho umuntu wesifazane ukuthi ngiyanini mina einsukwini zami njengomuntu wesifazane. Sikhuluma ngento eyenzeka izinyanga zonke. Awungabe u30 kubo u5 kubo u7 kubo u17. Yazi ukuthi uma ngabe nje ngigejile angigeje at least ngosuku elodwa noma izinsuku ezibili. Ngingavele ngigeje nje ngo10 days bonke. Nalapho futhi liyalekelela. Angiphathi kumuntu onenkinga yani yamathambo ngenxa ukuthi libuyisa lo yaketshezi phela esisuke siudinga kuma joints. So ke uyabona ke umsebenzi waleli phalishi ukuthi muhle futhi mkhulu kangakanani. Ngithi ke abantwana ngiyacela ukuthi ke bangalidli leli phalishi. Hayi ngoba linobuthi ebantwaneni, hayi ngoba lizobagulisa. No alinakho konke lokho. Kepha ngithi umntwana ngicela alidle uma ngabe kuukuthi ke akaphilile uyagula sesingamnikeza lona. Kodwa nje uma eyomqemane engenalutho singabanikezi leli phalishi ngenxa yokuthi ifiber ikulona inkulu kakhulu. Libuye likhuthaze phela ukuthi ke hey zonke izinto isheshe ihamba. So angifuni ukufaka abantwana ekuthenini ke basheshe bezwe izinto zabantu abadala ukuthi zinjani. Hayi ngoba lizobagulisa ngeke libagulise kodwa ngithi kwamanje ake simene abantwaneni elabo ipharishi libizwa ngani ngemoringa porridge. Ngizoke ngibuye futhi ngizokhuluma nangalo lepharishi engikhuluma ngalo. Kanti ke kulula kakhulu ke konke lokho ngoba ke uyakwazi ukuthola unique awareness sense. Mhlambe kafushane ake ngigijime ngize la. Ngithe uma ngabe ngikhuluma ngathinta nendaba kashukela. Abantu abanenkinga kashukela ipharishi number 1 kakhulu kubona. Ngenxa ukuthi kubalekile ukuthi umuntu onenkinga kashukela akangidlelele ipharishi. Angiphoqi ukuthi akalidle zonke izinsuku. Kepha ke angalidla namhlanje eqisa usuku aphinda lidle, eqisa usuku aphinde futhi alidle. Ngenxa ukuthi linama benefits kubantu abanenkinga kashukela. Ushukela uyingozi kakhulu. Umuntu onenkinga kashukela ake siqhelene into ezimnandi. Once wazazi ukuthi ushukela wena nawo, qhela emajusini anoshukela.